babe neminyaka engaphezulu kwa-35 years. Wonke umuntu oneminyaka ewu-35 kuya phezulu simfunda esebenzile eqashiwe ngenkani. Siwumkhonto wesizwe sihamba ncamisha indleleni eyodwa. Sikhathele ama-graduates angaqasheki. Asifuni othisha ukuthi be-qualified benziwe othisha besikhathana bokudlala. Abaqashwe othisha sifuna ukuthi babe ama-assistant ngoba bafundile. Sikhathele siwumkhonto wesizwe okanye siyi-PCC sabahlali. Kunabantu iyouth yonke ayisebenzi ulusha. Kune-poverty, kune-unemployment, kune-inequality eSouth Africa. Uyedwa uhulumeni osisiza. Uyedwa uhulumeni osisiza ukuthi sonke sivotele umkhonto wesizwe. Asiphumeni ngobuningi bethu ngonyaka ozayo. Mathuzeke abahlali i-PCC izonibiza nonke nabahlali base-South Africa ukuthi simashele umsebenzi. Abangasebenzi kuzomasha, othisha abangasebenzi, iyouth engasebenzi sogcwala imigwaqo. Niba khona nonke abahlali. Nonke simfuna emgaqweni, sifuna umsebenzi, amandla. Hayi, Papa, there is a because in message of support.